Ngeke. Yazi mngani wami angiyizwa yonke le nto eyishoyo. Akanoma ingqondo. Kuyimanje ngiphithene Nkosi yami ngiphithene. Ngiphithene. Angazi. Iyodwa into okumele uyenze. Angazi mngani wami angazi. Lungisa sisi kusenesikhathi. Ukuba uyazi into ede yenzeka ukuthi kwenzakaleni mngani wami. Naye ingane yami ngaphi yabanjwa. Angazi ukuthi ngizenjani. Izandla zami. Phephisa, phephisa. Nakhu ngifonela nobaba ngapha kuyisiphithiphithi angazi. Yabo nje uyangichazela vele ngithi ngizokubheka ngixoxela ngey'ndaba zami. Kodwa lokho usungitshela kona manje angazi mengifika ngizofika. Ungabusakhala sisi, konke sokulungisa, konke sokulungisa kancane kancane konke kuzolunga. Ungabusakhala phephisa, Mngani phephisa wami mngani wami. understand. Hayi, awuyiqondi into engiyishoyo. Awuyizwa. Ngiyakubona uyangichazela. Yonke lento oyishoyo uyangichazela iphutha lami. Nayi ingane yami ngaphi yabanjwa. Abafana bayafika ibhamu wawungabona. Wawungabona kwakuyisiphithiphithi. Ngicela ukwehlisa kahle umoya. Ukhulume kahle nawe. Ngiyabonga. Mhlawumbe ngelinye ilanga mngani wami ukungichaza kodwa ngiyabonga. Ngiyofika ekhaya mhlawumbe ngicabange kahle. Ngazi Ungacabangi, angazi. siyenza manje, Ngizama siyalungisa. ukwehlisa umoya. Ngicela sikhuleke sisi, okungeke kuzokulunga. Umthandazo wona usuyosiza. Baba emagameni amathathu leyizwi lendlela le yamoya engcwele. Uyangifaka phela lokho. Ngenzeni boys? Ngenzeni? Ngenzeni? Ubothandaza Ubothandaza Nabobe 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 Thandaza Nabobe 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 thandaza Ubothandaza Ubothandaza Thandaza Thandazile, kodwa kungani ungihlambalaze kangaka ebandleni lami nasemphakathini? Uma mfundisi onjani kodwa usebenzisa impepho? Baba, ngiyacela bandla, ngicela singayiqali le ndaba ngoba izosixabanisa. Uma mfundisi onjani unendlela enkulu? Baba, ngicela sileke lolu daba luzosixabanisa. Uyazi ukuthi sisindisiwe la ekhaya. Ashisa impepho, asihlabe isilwane. Baba, nawe unobizo lakho nami nginobizo lwami. Shona ngapha nami ngizoshona ngala. Waze wangiphoxa Thandazile. Yimina inhloko yalo muzi. Kunebandla edinga ukuthi ulihole. Kunemphefumulo yabantu abadinga Uboguqa Ngenze njani? Uboguqa Uboguqa ngedolo Uyimosheleni baba? Uyimosheleni baba? Ngeke baba ngeke. Umkhuleko onamandla Uyimosheleni baba? Ubani uzokuhlambisa? Ngisize phela. Isidingo sokuthi ubuze ndoda. Buka lento oyenzile, uthofi lo. Ngisize. Ngikusize leni baba? Deserve ukufa wena. Awufi ngani? Sithole umshwalense siphile kangcono. Awufi ngani? Ifa baba. Asikho isidingo sokuthi khona manje ngeke ngisimo ngxolisa. Ngakho-ke ngicela singaphazamisani. Shona ngale nami ngizoshona ngale. Angisoze ngathuka ngoba ngikhuluma izwi, shumayela izwi. Ngiyohlezi ngimezwini ngikhuluma iqiniso. Shumayela lona futhi iqiniso. Ukuthi le nto oyenzayo yichilo angaze ngayibona, ngiyaguga nje angaze ngayibona. Uma ungithanda ngokweqiniso baba, uzongidedela ngeke ngiphile impilo yami. Uthini ngesithunzi sami? Abantu bazongibheka kanjani? Uyangicabangela noma cha? Ngiyaxolisa baba, kodwa nami akukho engakwenza. Lolu ubizo lwami. Waze wangiphoxa Thandazile. Kulungile. Nkosi ikubusise. Sawukuthandazela-ke ingqondo ibuye. Ubothandaza. Ubothandaza. Ukuthi manje usuphela empilweni. Usudinga lami usizo wena manje. Wahluleka ukwenza kahle isikhathi sakuvumela. Ngabe ngiyindodana eqotho wena. Ngabe ngiyakweseka. Kodwa wena ukazi ungeseke. Manje kuyafuneka ndodana ukuthi sivume amacala ethu sobabili. Ikakhulukazi mina nje umzali wakho ekufanele ukuthi ngiseduze kwakho ngesikhathi sobunzima. Asikho isidingo sokuthi silwe manje. Isidingo sokuxabana ngesibuko. Manje ake sibheke esibhekene nakho namhlanje. Okunye osekwadlula ndodana. Asikho isidingo sokuthi sihlale khona. Ake sibheke indlela yaphambili manje. Kulungile baba. Ngiyakuxolela. Ndodana, okwenzeka eminyakeni edlule besingaphika nakho sigxile khona. Iy'mpilo zethu ngeke sikwazi ukuthi siqhubeke ziye phambili. Njengamanje sibhekene nakho iy'nkinga zonke masizibeke kuMdali. uNkulunkulu uwena owaziyo. Njengoba sidala siletha lo mhlaba, lo mhlaba esibona wezona. Uyazi naye ukuthi sizona. Kodwa kuyofanele ukuthi sibuyele kuyena sinxuse. Ngiyacela ndodana ukuthi ulamukele uxolo lami. Ngithi malutho. Xolela shiyeni mntanami. Xolela. Mangalahla nguwe kulo mhlaba. Ubani oyokangithanda? Ithemba lami nje. Akunabafowethu manje. Ngasakhala mntwana. Okwenzekile. Sekwenzekile. Asibheke kusasa ukuthi iy'mpilo zethu ziyiqoqa kanjani. Ukuze sifinyelele la sifisa khona. Sigxile nasemkhulekweni ngoba uNkulunkulu yena owaziyo. Wasiletha lapha emhlabeni njengoba azi ukuthi unomhlaba umhlaba wakhona. Yebo, kufanele masizivume izono zethu manje sifinyelele phambili. Wesizwe sethu, uvelaphi ngempela? Dala isikole siphumile. Sawubona nawe ma, unjani? Uzongangibuzi mina leyo nonsense. Uvelaphi umthetho wakho? Ma besacela ungiyeke nemibuzo yakhe engasile. Hayibo, hayibo. Ngizokushaya wena nali bhotela bo. Ushaya ngogesi wempama wena. Sekakhulunywa kanje manje nabantu abadala wena. He? Akuyona indlela yokukhuluma nabantu abadala leyo. Sorry. Ngizokushaya bese ngikuphuca locingo lwakho wena. Kuphela into oyaziyo mankazimulo. Ukungishaya nje, ukungishaya. Onendaba ukuthi ngizizwa kanjani mina. Ukhuluma ngani? Ey'nsukwini edlule ngabanjwa inkunzi abafana abawu-two. Naninendaba nami. Akukho njalo mfana wami. Qhubeka-ke ma. Ngunyo, ngakuletha la emhlabeni ngoba ngikuthanda. Uthi awazi umonakelo owenzile wena enganeni yabantu. Ngiyakutshela. Walezigila mkhuba. So kumele siyibambe kuqala kungazi kube izona eyibamba thina kuqala. Angifuni into enye bhuti omdala, ngifuna ukuphanda nami ngibe iphanda, ngibe ihustler njengawo. Alikho iphanda edlula wona lelo lokishini uyazi ukhanya bha.